bhuti awusho sihamba no-Alpha la emini yonke mhla 16 November. Nini masisho ya? Besihamba no-Alpha la ekhaya. Emini yonke naye nangolesithathu. Umasuka ngawo mesihambisa untolonke mfethu. Bhuti mina lo seqa ngibase. Mase sikhuluma isingisi indlela ayongena. Awuyena okhuluma isingisi wena indaba ungafaka ama-earphone okhuluma isingisi. Bhuti isingisi sa-Alpha mina ngisithanda. Awusithandi isipho sithanda isingisi sa-Alpha phela si-right nje. Sikubasela ngani? Awuthina na bhuti u-Alpha ngimla manje. Ungimla sekushoda angawuthi ngimphala. Futhi ngizophala. Uphala lutho noma iphuma kuyena. Alfarico. Alphabet. Alfazaro. Le pati kubuza umzekezeke mshana wami DJ Spoo mzekezeke. Petit Gaul. Awukazi ufuna Petit Gaul. Alphabet. The Rosbo Ro Alphabet Alfarico. Come on, Pastor. Guys, I bought you some lunch. Pastor. Let's pray. God blessed our food in the name of Jesus Christ. Amen. Baba nkulunkulu. Ubusise phela ukudla lokwethu omncane. Amen. Pastor, Alfarico. Buka lento lesiphathe. Awuqalo Alpha njani sabala mhla 16 ori kanjani? Pastor. Buy some toothpaste. Ekusevusa nangecrown Alpha. Ukuthi Alpha mfethu uqondile ke bethi ngibona mfethu. Plus lo umntana. Uthini uthenge Colgate nelo. Ngibona ngisekangibasela. Ngana mfethu ngathi uvusa ngecrown. Ngibona ngizothi ngisobe ngibulala umuntu. Uyakuvusa ngecrown ngithatha imali uthula umsindo. Thenga Colgate nelo on. Kade ngitshela namthonga Colgate nelo on. Ngicela ngitshente yona. Usuyitholile imali manje.